Hawu mngane waphi umngane wakho ama-chips? Ama ama-chips khona umuntu engizomupha wona. Engabe uyawadla ama-chips wena ufuna ukuphisana ngawo. Hawu usukhohliwe yini mngane? Ngikhohlwe ini? Ukuthi Father's Day. Pho manje? Uthi sithe asenze noma yini ezenze ubaba bethu bejabule. Mina ubaba ngizomupha naka ama-snacks mese ngithi happy Father's Day. Wena akho uzomenzelani? Wami ubaba. Awusuzobuya mntanami. Belunjani usuku lakho esikoleni? Hawu. Ye wena ngikhuluma nawe woza lapha. Kwenze njani? Uright? Kuyafana namama uzongithethisa noma ungishaya uma ngikhuluma nawe. Hawu Nonhle. Uyazi nje ukuthi ungakhuluma nanoma yini nami. Ngeke ngize ngikwenze lutho mina. Namhlanje i-Father's Day, kuthiwa esikoleni asenzele obaba bethu noma yini ezobajabulisa. Okungiphatha kabi mama ukuthi ubaba yena angimazi, kodwa uma ngibuza njalo ngihlezi ungishaya ungithethisa. Kumele ukwazi mntanami ukuthi yimina ubaba wakho, yimina uma wakho. Lokho kumele ukwenze lo baba wakho mina ngizokwenzela. Ngiyakwazi lokho futhi ngiyabonga, kodwa nami ngiyamdinga ubaba. Akuzona zonke izinto ezidinga wena mama. Yabona-ke manje, ingazishaya nikhalisane. Ngicela uhambe endlini, uthathe ukudla kwakho efrijini udle. Hawu, ehe. Bhuti omdala. Simalanga kunjani? Hayi kuhamba kahle, kunjani kwena? Manje awusasho ngani ukuthi uyaphuma namhlanje ejele? Yazi bengeke ngize ngisho. Ngoba ngiyafona ngitshela abantu, ngitshela udadewethu. Dadewethu sotshela wonke umhlaba lo ukuthi ngiphumile. Manje Hayi bhuti omdala, okubalulekile yikho ukuthi ugcine uphumile ngeparoli. Kunini kwakuthiwa uzophuma sekuze kwaphela unyaka manje. Eyi, okubalulekile yikho khona lokho nje ukuthi ngigcine ngiphumile. Yabona-ke into sekumele ungitshene yona njengamanje yikho ukuthi ungazise nje yonke into mayelana nempilo yangaphakathi. Ukuthi nje kumele ukwazi mfowethu. Akusiyo indawo okuhlala abantu leya. Isihogo nje uqobo lwaso. Uthini ngempela? Ayi, ijele. Ngiyakuzwa-ke uma usho kanje, uma usho kanjalo mfowethu. Kodwa kubalulekile yikho ukuthi sesizoba nawe la ngaphandle. Ya, hayi. Hayi bo, nanguphala akho mntakamama. Awusashona ukuthi usuyaphuma mntakamama. Ah, siza, surprise. Yazi uzongiqulekisa bhuti. Ubungasho ngani ukuthi uyaphuma? Ake singene endlini ngikuphakele ukudla, udle ukudla kwangempela, hhayi la masimba ade uwadla ejele. Ngathi ngiqada mfethu. Angizizwa ngathi ngizile kwamanje. Hayi bhuti, angiwuthathi nje uno. Cela singene endlini sihambe siyoxoxa. Angifuni sixoxe naphambi kwale ngane le. Hayi-ke, ikhona kodwa ingane engathi Eyi hey, kahlana ngane asihambe bhuti. Usho njalo ke asingene. Nonhle, Ma, awuze ngapha ngane sikhulume. Mntanami, ngeke uzo understand ukuthi indaba ngingafuni ukukhuluma igama likababa wakho. Futhi ukuba uyazi ngabe kwawena nje awufuni angene empilweni yakho. Kahle kahle nje awumdingi ngoba mina ayikho into engeke ngize ngikwenzele yona. Ngoba uyangazisa ngayo ukuthi ingane ngingafuni ngixhumane naye. Nonhle, ngicela ukuthi uvele uthule ngoba awazi ukuthi uzothini. Hamba uyowasha leyo uniform leyo bese uyahamba uyodlala. Nonhle ngicela usheshe ubuye ungalenzi iphutha ilanga lingakashoni. Bonga khona nje ukuthi umuntu aphume ephila lapha. Hayi. Laphana ke gwaza umuntu phambi kwakho ubuka kanje kuthiwa kuphakanywa ngayo. Hayibo. Eh, baby. Akusiyona. Kuyenzeka osukwini uthola ukuthi namhlanje kufa umuntu. Khona namhlanje kuzophinde kufa omunye futhi nje. Indaba yalapha nayo ngeke. Bekunjani nje impilo kodwa ekhaya sengingasekho ngihlelile. Mntakababa, kulo 13 years waboshwa. Isimo siphindanga sahamba kahle la ekhaya. Uyakhumbula ukuthi wawushiyela imali yokuthi siyisebenzise wayilungekho ukuze sokwazi ukuzondla ngayo. Kwavele kwagula umama. Kwaphoqa leyo mali ukuthi siyisebenzise yonke kodokotela. Emva kokudlula kwamama emhlabeni, isimo asiphindanga-ke saba sihle la ekhaya bhuti. Kwaphoqeleka ukuthi ngithole umsebenzi ukuze solala sidlile nathi la ekhaya sipatanise kuyo yona lawa amasenti angekho. Nondumiso-ke naye wagcina eqedile isikole epatanisa kanzima. Ngiyakuzwa mntana. Ngiyaxolisa nami ukuthi gcine ngishiya kulo lonke lolu sizo mngani. Kodwa-ke nami ngiyiphathe kahle lapha baze banginika neparoli nakho ngikhona isikhathi uba singakashaya isikhathi sokuthi ngiphume. Kodwa hhayi sengikhona manje. Ngilokhu ngicabanga nje ngile ngaphakathi ukuthi heyi usize ngangishiya kulo nikulo ngapha ngaphandle. Kuyoba njani? Ngicabanga nale ngane belokhu ngitshela ngayo nithi iyakhuleka amacebe khulu. Ngilangazelele ukuyibona uyazi. Ingane iphilile bhuti. Iwumqemane futhi. Isitufuza nje esihle esincane esingaphaphile. Emva kokuthi uMacebekhulu abelethe, wanqaba-ke ukuthi sisondele eduze kwengane ngoba wathi simvusela amanxeba. Kwabe sekuphoqa-ke ukuthi asihoxe thina. Kodwa ngiyacabanga ngoba usuphumile senizoxazulula kahle iy'nkinga zenu. Hey sizozama khona noma kungeke kusiyo phela into ezoxazululeka ngokushesha nje. Hey. Ake ngiphume sisi ngifuna ukuyobheka uNemelite ongcono lapha esitolo kuleli nyawo kulenabantu. Hayi, phuma mntakamama ukushawa umoya kunini uvaleleke lapha esitolo. Hey, ubhuti Nkosi yami. Amanda, yazi ngifuna ukutshela iqiniso namhlanje. Yini mngani? Baba ongizala angimazi, angazi nanokuthi unjani, angikaze ngizwe kukhulunywa ngaye. Njalo uma ngimbuza ngobaba umama, uvele adinwe angishaye. Ngicabanga ukuthi ubaba akafuni into ezongihlanganisa nami. Yingakho umama uma ngimbuza angithethise angishaye. Lapho kukhona ezinye izathu ezenza ubaba wakhe engaveli njengamanje. Kodwa ngelinye ilanga mhlawumbe uzombona. Kuze impahla lapha imbuzi injani yafuyeka. Hayi imbuzi emva kokuthi nje wahamba zavele zaphela zonke. So nje kuyabheda. Izwe lihle nje fana ngabe khona phela. Man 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 man. Bhuti omdala. Yabo. Iyona ingane amaCebekhulu leya. Le ngale yangemuva. Ehhe. Igama layo bayibiza ngoNonhle. Wenonhle. Kunjani ntombazane yami? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Uyaphila mama ekhaya? Yebo, uyaphila. Kuhle uma kunjalo. Ngijabula ukubona okokuqala nje empilweni yami. Wathi mama singayithathi izinto kubanye abantu esingabazi. Hawu. Kanti-ke angisiye nje umuntu nje kuwe. Ngubaba wakho. Senasipho sakho sokuqala nje esivela kubaba wakho. Uma uthi ungubaba wami, yingani umama engaze angitshele ngawe? Khululeka mntanami. Usazokutshela ngami. Ngikhona. Futhi ngisazoba khona for wena. Ngikuthanda yezo. Sodela. Ma, awubheke ngiphetheni. Uyabona ngani ususe kuleyo mali? Ngithathe kubaba. Ubaba ubani loyo? Yini omunye ubaba ebehamba noNdumiso akaqwabe wathi ngubaba wami. Ubehamba noNdumiso Qwabe? Yebo, behamba naye. Yenzeka kanjani ngempela le nto? Uphume kanjani lo muntu ejele ungakapheli u-25 years? Uyangibhedela lo. Kuyo yonke into angidlulise kuyona, usecabanga ukuthi usezofika nje ezoba ubaba enganeni yami. Emva kweminyaka emingaka, angimdingi nje enganeni yami, ngeke. Isikhule kabi ingane ngikhulise ina-13 years manje, ngeke nje. Mina ngimazi owami ubaba. Mina ngimazi owami ubaba. Hayibo wazovuka early bomntakama. Ngiyakubona-ke kwalo ohleli naye ngoba ngithi uya-assista lapha esikoleni-ke. Futhi nami ngiyasebenza. Hawu, dadewethu, ujwayele nje. Uyabona nje le jele. Ushaya usebeni kudala sekuvukiwe. Sesiya silungisele ukuthi siyodla ngoba usegezini. Kuzomele ujwayeleke bhuti. Phela usungaphandle manje izinto usuzozenza ngesikhathi sakho manje. Hayi, kanti wena dadewethu ngibuka nje ukuthi phela kuzojwayeleka ngeke manje ngijwayele nje ade ngiphuma nje izolo. Sengi-right ngokudla mina. Into sekumele ngiyenze ukuthi ngifike ngifake iy'cathulo ngala uma sengihamba. Isizobonana-ke nezwa. Yazi angilalanga kahle izolo. Ungicabanga indaba yengane yami. Ngathi kungcono ngingakayiboni impela emva kokuba ngibona yona. Hhayi. Yabo nje ngihleli nawe la mfethu. Ngiyacabanga nje ukuthi ngihambe ngiyibona ngaphambi kokuba ngiye esikoleni. Ngiyabona ngathi ngifike kahle kuyila esimdingi baba wami. Ngiyakuzwa mntakama. Ukuze kodwa yonke into ihambe kahle, kuyiso elihle ukuthi uhambe uyobonana noMacebekhulu. UMacebekhulu? Ngiyacabanga ukuthi angakuthokozela ukungibona emva sonke lesi simo lezinkinga ngifaka kuzona. Ungaphinde usondele eduze kwaloya baba umnikeze imali imali izolo yezwa. Akalungile. Ngoba uzolokhu uqhubeka ukuzwana naye uzokulimaza. Ngiyakuthembisa ngingasaphindela. Okay-ke sithandwa sami uhambe kahle-ke. Uma ngabe nje okuzayo uma ekunikeza imali ungavumi yazi ngoba uma eqhubeka ekunikeza imali uzozaza kulimaza. Uyezwa? Hamba kahle-ke sibutubutu sami ngikuthanda uyezwa? Hamba-ke sisi. Bye bye. Sawubona mntanami. Mntanami. Yebo. Uyaphila kodwa sithandwa sami. Umama ungitshelile ngawe ukuthi wena usubaba wami ngikhohlakele kabi. Uma ngisondela eduze kwakho wena uzongenzakalisa. Ngicela uhlukane nami. Cha. Nginguyihlo mntanami. Ngicela ukuthi ukukholwe lokho. Futhi bengicela ungamukele njengobaba wakho. Uma ubaba wami ubukuphi sonke lesi sikhathi? Cha cha akukho kanjalo. Buka wazi ukuthi uthini. Ngicela uye kuzenza ubaba wami. Hambe kahle. Umacebe khulu. Inkinga ke le. Umacebe khulu seyidunga umqondo lengane ukuthi ngizonde. Mina ngithola indlela yokuyilungisa lento masinyane. Yazi iyangixaka ke lento mina. Iyangixaka ingane lela. Yini ngoba phela izolo ibi right ibikhombisa ukuthi iyangilalela manje sengiphendula nje sakhombisa ukuthi ngubaba wayo. Yini kwenzakalani? Macebe khulu sifaka umqondo obhedayo. Yes yes. Ngizokwenza kanjani makanjena? Oh, noma ngihambe ngiyombona noMacebekhulu. Ngikhulume naye. Eyi phela ngiyidinga ingane yami, ngiyadinga igazi lami leli, kufanele ibuye kimi. Sikhulile manje. Naye futhi ngiyazi lapha khona ngidinga ngempela njengobaba wayo. Hayi bo, ufunani lana wena? Imicondo yakho iphoswa yini la? Kanti angizile kabi. Ngizocela uxolo ngalokho kwenzeka phakathi kwethu. Uxolo, uyoluthola le ebhosha. Ngicela ungiphumele la ekhaya. Ngicela nje ungiphumele. Kwakhona nje ukuthi uphume kanjani ejele 25 years ungakapheli, angazi. Ngicela wehlise umoya. Sengiphumile ejele. Bangikhiphe ngeparoli. Ngibuka ngathi sengishintshile, angisafani nale ndlela engafika ngayo. Ngizele uzocela uxolo la kuwe silungise amaphutha. Angizelanga ngizokuvusela amanxeba. Angahlala kanjani amanxeba engavuki? Engahlala kanjani impela engavuki? Uyawazi ubuhlungu engadlula kubona mina. Eh? Uma mama kungiyena ngisele naye lapha emhlabeni washona ngenxa yokuthi wakhuphukela ushukela wamelwa inhliziyo. Ukuba uzange wenze lento wayenza wena ngamama uyaphila la emhlabeni. Ngaphatheka kabuhlungu ngaphakathi ngizojisa isenzo sami senza umonakalo ongaka ya. Nami ngiyisola ngazi ukuthi angingenwe yini ngize ngenze ubulwane nje yani. Ngabe kungcono ukuba uyisola ngesikhathi ungakayenzi lento owayenza. Ngabe sikhuluma into ezwakalayo. Ngiyakuzwa. Ngicela ukuthi ungimamele. Yabo ngoba ngenza la. Ngikhombisa ukuzehlisa nokuyisola ngesenzo engasenzayo. Bengifuna ukuthi izinto ngizame ukulungiswa ngokwesiko. Nengane futhi iyadinga ukuthi ithole ubaba wayo. Lalela, cela uhlukane phansi nengane yami. Ngoba nakho isindala wena usufika ufuna ukuzoba ubaba wayo. Khona ukuthi ngakhulela bewazi. Lokho kusho ukuthi nale ngane ungafuni ukuba ubaba wayo. Ngiyacabanga ukuthi iyohlezi isikhumbuzo salento eyenzeka. Wafika umbiko kimi ngile ngaphakathi ukuthi sengizoba ubaba. Ukuthi le ngane yakhandeka kanjani akusho lutho lokho. Okubalulekile ukuthi igazi lami. Yazini, khohlwa-ke into engeke ize yenzeke leyo. Cela ungiphumele. Kodwa kumele uwazi, leya ngane iyalidinga igazi layo. Futhi leya ngane iyamdinga ubaba wayo ngiyibonile. Into ezobe iyenzeka kanje izokuzonda leya ngane. Izonda incishe ithuba lokukhuliswa ubaba wayo. Selivele. Sale kahle. Mina ngimazi owami ubaba. Mina ngimazi owami ubaba. Mina ngimazi owami ubaba. Mina ngimazi owami ubaba. Hawu mngani, wagcina ungangitshelanga phela ukuthi yaphelelaphi indaba yomntotho babakho. Ngathi ngifike ekhaya umama wathi ehena loya baba akusiwo ubaba wami futhi uzongilimaza ukhohlakele kabi. Akusiyena ubabakho kanjani kodwa loya muntu azakupha ngisho i-50 rand pho. Ngathi nje ngifike ekhaya ngisaqhoshwa ngo-50 rand umama wangithethisa wathi ehena akusiwo ubaba wami futhi ngingasondeli eduze kwakhe. Hawu mngani, kwaze kabuhlungu ukuzwa lokho. Asithembe uzogcina umtholele ubabakho. Selingilahlekele mina ithemba mina. Shuthi ngeke ngisaphinde ngimbone wami ubaba ngiyoze ngiyongena egodini. Hawu mngani, ungasho njalo. Awu, sisi Nobonga, uright? Ya, ngi-right boy boy. Hey, nawu umuntu esekubiza ngo-boy boy. Manje sithini ngiyandlula lapha endlini kabhuti kabhuti uFalakhe. Angimfici sithini ubheke Hayibo, ngifike ngekho ngisho ukuba bikho yazi la ekhaya. Angazi yazi ukuthi kwenzakalani ngaye. Umane nje wabuya izolo kuyoshaya umoya ey'tolo wabuya wayivalela ekamerweni lakhe. Zithini vele? Yazi akukho okwenzakele engathi mina ngingamphatha kabi. Sekuyikho nje ukuthi ngaleso sikhathi sihambile eshaya umoya sidibane nengane kaMacebekhulu lena okungeyakhe-ke. Ube seyipha no-50 rand. Oh, hayi. Kusho ukuthi phela uhlaziya ukuthi uzomelana kanjani nobudlelwane bakhe nengane. Eh, kodwa ngiyathemba-ke phela ukuthi eh, izinto bazoyilungisa. Igcine ingane isibuye ize la ekhaya ngoba phela iyigazi lala ekhaya leya ngane. Kuyoba yiselihle lona lelo usiko. Ingane igcina ibuyile ize la ekhaya. Hayibo, mntakababa, waphocobala nje sewufeba manje. Eish, vele yocela khona. Sithini? Bengithi ngiyozama ukubona unina wale ngane. Eish, ngifuna ukuthi sikhulumisane phela ngixolise ngizehlise ngokwenzeka. Hayi kodwa hayi. Uyakhala, uyakhala ngesimo engamdlulisa kuso ekuhlukumezekeni kwakhe. Ngoba uzokhala nanokuthi wagcina edlulile umama wakhe ngaso lesi simo sakhe. Ngiyakuzwa mntakababa. Kuzomele umnikeze isikhathi amukele ukuthi usukhona. Hlezi abhodle akuxolele. Eish, ngiyabona nje. Okubi nosekungidina kakhulu ngale nto. Yazi usevele wayingi shi inzondo kule ngane. Ngoba kade ngikutshela nje ukuthi ngizoya ekuseni ngiyibona ngiyini. Ngafika ingane yangikhwela phezulu. Ize yakhipha namagama kodwa ngisikwa kwayo. Ayi kwakubi lokho. Leyangane yazi angazi ngathi imfundiso kama wayo nje leyangane. Ifana nje naye ngoba wayejina naye. Yehlisa umoya phela mntakababa. Yazi ukuvumela ingane yami yazayo nofalakhe kufaka ingane yami umqondo omdlwembe nje. Yiziphi nje ngempela iy'fundiso ey'philayo engafaka ufalakhe enganeni yami? Eish, kodwa yena unephuzu uma ethi kumele ngiyazise ingane ngaye futhi iyadinga umazi njengobaba wayo. Yona izongizonda ngempela futhi ukuthi ngimncishile ithuba yokuthi ithole uthando lukababa wayo selivele. Eish. Sawubona mama. Oh, unjani sisi? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uhambe kahle esikoleni? Yebo. Okay, ngiyabonga. Awuze nesitulo sakho uzohlala ngakho into efuna sixoxe. Mama yini? Kwenzenjani awukho right namhlanje? Angikho right sisi, kuzomele sikhulume. Sikhulume ngani? Khuluma phela. Mayelana nobaba wakho, usafuna ukuthi ukumazi? Yebo ngiyafisa ukumazi. Ngikhumbula loya baba owakuphi imali. Lo wathi ubaba wami engayena. Cela ungixolele sisi ngalokho engakusho ngalelo langa. Nami ngangidiniwe. Kodwa loya baba loya ugama lakhe uFalakhe owaqaba, uyena ubaba wakho. Hawu ma, wathi nje akusiyo ubaba wami. Ngangidiniwe ngane yami, ngiyaxolisa kakhulu. Ngangenziwe inzondo enganginayo ngayo futhi namanje ngisenayo. Njengoba ubona nje ngihlezi ngibhoka ngolaka, ngithethe uma ngabe ungibuza ngobaba wakho. Inhliziyo yami angiboni ukuthi isayakwazi ngixolela ngale nto ayenza kimi. Hawu ma, kanti wenzani? Eminyakeni ewu-13 eyedlule wayengishela futhi nami ngangimthanda ukuthi nje ngangisazulisa nami ukuthi ngize ngimqome. Ukuthi wabe sedudana nabangani ababi abamshintsha umqondo bamenza ukuthi ezigcine senza izinto ey'ngalungile. Izona lezo zinto azenza ey'bhedayo ezenza ukuthi gcina sekuvela wena emhlabeni. Namanje angiqondi ukuthi kwenzakalani ukuthi ngize ngifikelane. Ubaba khondlwe ukuze kuzalwe wena. Njengoba ungamboni nje wayesejele. Leyo nto-ke yenza ukuthi njengoba uma uhlezi ungibuza ngobaba wakho, ibingivesela ubuhlungu enhliziyweni. Yikho inhliziyo yami ivele ihlwethuke. Hawu ma, kanti wangaqondile ukuthi ube nengane. Njengoba wadlwengulwa, uma ungibheka shuthi ukhumbula lolu suku owadlwengulwa ngalo. Ekhiphe lo mcabango ekhanda lakho. Wena uyigugu kimi futhi ngiyakuthanda. Ayikho into eyigugu kimi emhlabeni edlula wena. Ngiyakuthanda futhi ngiyohlezi ngikuthanda. Nobaba wakho futhi ngiyathemba ukuthi uyakuthanda, ingakho ezama ukuyisondeza kuwe. Njalo nje mntanami, kodwa uhlale wazi ukuthi thina siyakuthanda. Ingane zakwethu. Bhuti omdala. Ngicela ningibonise la nje nenziwa kanjani. Yini manje mntakababa? Ngiyazi ngenza iphutha bafethu ngokuthi Kwenzeke lesi simo esenzeka kuMacebekhulu. Sibonge nje namandla kaNkulunkulu ukuthi azangayikhiphi nengane ayigcine. Eish. Manje angazi, bengicela ningisize. Angazi ngingenza kanjani, ngiyimise kanjani le nto ukuze ngikwazi ukugcina ngizuze igazi lami ngoba phela ngiyifuna leya ngane kimi. Nayo iyangidinga ubaba wayo leya ngane. Ikhulile manje ingane ukuthi ngathiwa ayimazi, ayihlali naye. Noma hhayi kukho ekutholayo usizo kubaba wayo. Hhayi. Yabo bhuti omdala, ngokubuka kwami lento le ijule kakhulu. So okwamanje angeke ngisho ukuthi nginesisombululo esithize, kodwa ukumnika isikhathi nokuthi izinto uyibone ukuthi zenzeka kanjani, ngibona ngathi kuzoyixazulula yabo. Cause ezinye zey'nkinga ayidingi ukuthi uze uyixazulule wena mathupha. Isikhathi nje sisodwa, ngokuqhubeka kwesikhathi ziyayixazululekela, uzobona wena. Uqinisile Mdu, mntakababa. Asimnikezeni isikhathi. Yonke into izolunga. Asethembe nje. Asethembe. Kwenzenjani Londla? Kwenzenjani sisi? Ngiyakuthanda kakhulu sisi yazi. Futhi ubalulekile uyigugu kimi. Ngaphandle kwakho ngisibona isizathu sokuphila. Anginababa, anginamama. Iy'ngane zakwethu zadliwa iy'ntaba zaseGoli. So anginamngani ngaphandle kwakho. So ngicela uzizwe ubalulekile kimi. Akukho mina engingikwenzele khona njengomntanami. Sacela ukucela. Noma yini mntanami? Ngicela ubaba ezongivakashela. Ini? Ngifisa ukwazi ngokuphawula kwakhe ngami futhi ngifisa ukwazi nokuthi uzizwa kanjani ngami. Hayibo, angiyazi-ke yazi le namba. Hello? Sawubona Nokubonga. Yebo, njani? Ngiyaphila, uMacebekhulu lo okhuluma naye uhloniphile. Oh, ngasho ngalizwa izwi sisi, uyaphila? Ngiyaphila sisi. Ngifuna nje ngicela ukuthi ungitshenele ifa lakho ukuthi ngicela ukumbona kusasa eze la ekhaya. Kumayelana nani? Ngeke ngikwazi ukusho njengamanje ukuthi kumayelana nani, ngicela umtshele efike ekhaya. Hayi, ngiyakuzwa ngizomazisa sisi. Okay, bye. Okay, sharp. Mntaka mama. Lapho wena. Futhi angikucela uMacebekhulu kwakhe kusasa. Ubani? UMacebekhulu mntaka mama. UMacebekhulu ngobheka nje umayelana nalo leyo yonke lento. Akazange ngitshele-ke bhuti kodwa useyangitshela ukuthi ufike lapha kwakhe kusasa. Noma mhlawumbe usengifunela abantu abazongilimaza ngoba ngeke kuthiwa umayelana nengane. Bhuti, awukuyeke ukutatazela, awuyeke itwetwe. Wena zilungiselele ukuthi kusasa uya khona kwaMacebekhulu. Uzofika uzwe khona ukuthi ufuna ukuthini kuwe. Kodwa nje akuzwakalanga kuyinto embi sikhathi engifonela. Ukuthi wena wazi awubonanga ukuthi wakhuluma kanjani leya la. Kodwa-ke kulungile mntakababa ngizobona khona kusasa ukuthi uthini. Ay, okay bhuti, ngisathi uphumula nami kancane. Hayi, awuphumule. Sivuke kuseni njalo siyophanda amaphupha zofezeka angeke sikholwe. Sivuke kuseni njalo siyophanda amaphupha zofezeka angeke sikholwe. Hawu, sanibonani. Siyaphila njani? Hey, ngiyathola umyalezo wakho dadewethu ukuthi angibofika ngizobona. UNonhlanhla ubefuna ukubona akhulume nami. Kodwa-ke ngimtshele yonke into. Ngikholwa uma ngithi yonke into. Kodwa-ke ngasala nakho umkhulumo. Ndodakazi, Yebo baba. Kwenzakalani phakathi kwakho nomama kuze kuvele mina? Ngicela ungitshele ukuthi ngiyiphutha nini kuwe. Ungiphinde ungitshela ukuthi uyangithandana. Ngicela ungizwe kahle mntanami. Ngiyasola ngakho kwenzeka phakathi kwami nomumu wakho. Uvele wena. Kodwa bengicela singakhulumi ngakho. Ngicela sikhulume ngalokho. Uyabona emva kobukhohlakali engabenza kumama wakho. Kwaze kwafika ngingaphakathi nje ukuthi ngakushiya usuhleli esinini sakhe. Kodwa ngoba sengila ngaphandle mntanami, ngiyacela ukuthi ungiphe ithuba ngibambe iqhaza ekukhuleni kwakho. Ngiyakuthanda mntanami, uyigazi lami wena. Ngiyabonga nami futhi nami ngiyakuthanda. Kade ngangifisa ukuba nobaba njengezinye iy'ngane. Ungabusakhathazeka mntanami, sengikhona yeso. Ngizokwenza noma ngabe yini elingenamandla ami, ngize ngidlule nangaphezu kwawo. Ngakuthinta nje lakho igama. Yeso. Ngiyabona mntanami, uzalapha mntanami. Hawu, lathi gudlu gudlu, la udla kanjalo-ke umhlanganiso ufudu. Kodwa ufudu ngoba lihamba kancane kanjena. Laba ladlula unogwaja, lanqoba. Ngeke nje lizonqoba ufudu. Cha ungakholwa mina ngitshela into eyenzeka. Cha ufudu unemilingeko kodwa angeke. Hayi ndodakazi, bengicela ukuthi ngibuye ngikubone ubaba akuvakashele ngelinye ilanga, uyezwa? Yeah. Bye bye, yes? Yeah. Sure. Yeah. Hayi, ubuye nangelinye ilanga uhlale naye. Akunankinga, ubuya noma inini uma ufuna ukuzomvakashela. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Okay. Oh, mntama. Hayi baba, wasadlula manje. Eish. Yini zinjani? Hawu, bhuti asangixoxe phela ukuthi umacebo ekhulu kanti bekubizeleni. Kodwa akaluthanda ukubuyela umqondo. Hawu, iy'ndaba ezimnandi phela bhuti lezo. Uthini kimi manje? Ngimile khona lapha. Ahlala nje kwakuhle nengane kwamnandi. Eqinisweni bengibizela ukuthi ngizokhanda ibond nengane. Nanokuthi-ke ngathi ngiyazise ukuthi yatholakala kanjani. Sahlala kuhle kodwa ngithe sengihamba yena Macebekhulu loyo isimanga. Bese ngitshela ukuthi noma nini mangifuna ukubuya ngizobona ingane angibofika. Hawu, iy'ndaba ezimnandi phela lezo phakathi wayo. Libuyile igazi lethu. Sibonge-ke komngu Nkosi yami. Ukhanyile impela emsamo ngethemba nami igazi lami. Hawu. Hayi, anginankinga we sisi. Ake ngingene la kitchen ngibone ukuthi ngitholani. Hayi. Kuyazi nje. Hayi, ahambe phakathi wayo. Hayi cha. Iy'ndaba ezimnandi phela lezi. He, aziyobuya nini undu ngizomtshela, ngizomxoxela. Yabona ukuhamba kancane wakho uma uthi umama sezithi angiphume ngingalili. Hawu bengisabambezekile nje lapha esitolo. Ngcono ulethe amakhekhe. Oh lutho ngathenga ngemali yami. Ngicela uthathe nayo imali. Usuyothengela wakho amakhekhe esikoleni uhambe kahle. Hambe kahle. Eh nawe uyabona ukuthi uyangibambezela. Ngabe kade nje mina ngifike esikoleni. Khona into besangibambezelile mngani. Asambe mngani. Angisakutshelanga mngani. Umama ungixoxelile ngobaba futhi wamema ukuthi eze ezozivakashela. Bekumnandi nje ukuhlala naye. Futhi uthe noma engeza noma yinini ukuthi ezozivakashela. Hayi bo mntama, zikhethani ngawo. Angisakwazi bo. Ikhona nje mfethu indaba. Awusapheli bo kamacebo ekhulu unyaka wonke. Hayi angithi uhleli nengane. Siyabonda kumnandi nje. He, Kuyajabulisa ke futhi ke. ingane kuphela bhuti. Ungaba yini enye? Oh. Bhuti uzoba nesmile ebusweni kwenzakalani bhuti? Ngokuthi nje ingane ihle eduze kababa wayo. Lento ebesiyifuna la ekhaya nawe kodwa uyifuna. Isiyenzeka manje useyakhala futhi. Hey, hayi kodwa soyicela ivuthiwe bhuti. Ha? Cela uphumeke lo mqonjana wakho. Awu lutho. Akukho nongale kula kuphela. Hawu kodwa kubuka sengazi ukuthi uMacebekhulu uzogcine umakoti la ekhaya. Uzothula. Ngoba ngizofika phela unyaka. Ngizofika ngidle ngale. Eyi nasekhaya kumnandi selokhu wafika ubaba nje kumnandi umama akasathethi akasakwati kumnandi nje. Hawu. Ku-right-ke uma kunjalo yazi. Ukuba kuya ngami nje ngabe kade babebuya ekhaya. Uyahlekisa nje kumnandi nje ukuhlala naye. Ungitshela ukuthi happy Father's Day. Hawu mngani bengingakakhohlwa ukuthi namhlanje Father's Day. Ngakhohlwa kanjani nje kodwa? Hhayi-ke asihlukane sinalokho sibili nje la yazi. Bye bye. Bye bye mngani. Sawubona mncane. Sawubona ndodakazi, unjani? Ngiyaphila. Hayi, ungcono-ke uma uphila bakithi. Sacela ungicelele ubaba ukuthi eze namhlanje uzongivakashela ngoba kuyi-Father's Day. Hayi, ngiyakuzwa-ke ndodakazi. Ungakhathazeki, ngizomtshena yezwa. Yebo. Ndodakazi. Oh, awuthi awubambelana ndodakazi. Thatha nawo 5 rand ufike uyithengele noma uswidi esitoro yezwa. Ngiyabonga. Bye bye ke ndodakazi. Oh, Njani? Siyaphila. Siyaphila. Cha ngidangizile nje ngibona. Lisihamba lapha siwumgengane sibaningana sengithi hayi abaqhubeke nendlela yabo. Ngeke ngikwazi ungayiboni ingane yami mina wayo. Anginankinga nathi siyajabula ukubona bakithi. Ngiyabonga bakithi. Nanginaye. Nangubaba. Oh mntanami. Uyaphila? Happy Father's Day. Ah ngiyabonga yebo baba. Ngiyabonga bakithi. Ngiyabonga baba ngiyakuthanda. Nami ngiyakuthanda yeso. Yebo. Kakhulu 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 yeso. Yebo. Baba uyayithanda ingane? Yebo. Asijabule. Kufanele phela ngivakashile noma. Akukhulutho ngempela? Ngikhulutho. Ngempela? Ngibonga kakhulu. Ngiyakubona kodwa mina. Ngibonani? Na. Khombisa. Nakho. Yini le? Nakho. Mina ngimazi owami ubaba.